Umholi we-IFP uVelenkosini Hlabisa uthi iqembu lakhe angeke lisebenzisane ne-ANC komasipala abanganqutshwanga ngevoti elenele ukuthi iqembu lingabusa ngalodwana KwaZulu-Natal. uHlabisa usola i-ANC ngokungabi naqiniso esikhathini esedlule. Iqembu belinesithangami sabe indaba eThekwini namhlanje kulandela umhlangano wesigungu esiphezulu salo ngempelasonto. Ingamashumi amabili nomuvo imikhandla enganqutshwanga ngamalengiso KwaZulu-Natal. Iqembu lenkatha livalele ngaphandle i-ANC KwaZulu-Natal. Leli qembu lalela phetha ukuba nezingxoxo zokubusa lona kanye neqembu elibusayo. Lokhu njengoba i-ANC izodinga ukuba ixoxisane namanye amaqembu ezombusazwe ukuze likwazi ukuphatha njengoba yehlulekile ukunqoba zonke izihlalo komasipala abanjengeTheku. Umnumzane Hlabisa uthi umcabango ngezingxoxo ezinjena ufana nokubukela phansi abavota njengoba balinqaba iqembu le-ANC. Uphinde wadalula ukuthi sebekulungele ukuphatha komasipala ngosizo lwamaqembu amancane kanye nabakhwethe bezimele ngabodwa. Uthi umnyango wezingxoxo usavulekile kumaqembu anjenge-DA kanye ne-EFF. Iqembu lenkatha yenkululeko lithathe isinqumo ukuthi emkhandlwini ezobiholwa yiqembu lenkatha yenkululeko ikakhulukazi KwaZulu-Natal angeke sibe nabo ubudlelwano neqembu lika-African National Congress. Isizathu ke salokhu esokuqala sinomlando okumele ukuba ulungiswe kuqala phakathi kweqembu le-IFP ne-ANC. Lenhlangano iqonge eyithimba elizosingatha izingxoxo zokubusa ngokubambisana namanye amaqembu. Abe-IFP bathi abazimisele ukusebenza namaqembu aseka ubandlululo kanye nenkohlakalo. Where necessary, we will recruit efficient municipal managers and CFOs who will assist our political office bearers to run clean governance. Jobs for PALs is out. Tender fraud is out, mismanagement and wasteful expenditure are definitely out. Consequence management will be the order of the day. Njengoba kulindele kuba ziqale izingxoxo phakathi kweqembu lenkatha kanye namaqembu amancane, iqembu lenkatha lithi lizokwakha ithimba elizogcizelela ukubaleka kwaleli qembu komasipala abangazange banqobe kubo, kodwa abathola isibalo esikhulu samavoti. Thulane Msimanga, SABC News, eThekwini. Kusenjalo amaqembu aphikisayo kumasipala iKing Sabata Dalindyebo e-Eastern Cape akhomba ngenjumbani i-IEC ngokwehla kwesibalo sokwesuka kwawo. Amaqembu i-UDM, i-DA kanye nomthatha Residents and Ratepayers Association athi maningi amaphutha enziwa yi-IEC ngesikhathi kubhaliswa abazomela amaqembu okhethweni. Ukuqoza kweyinsiza nakho kukhonjwa njengesizathu sokwehla kokwesekwa kwalamaqembu. Amaqela politiko awaxolanga kwaphela ziziphumo zonyulo lwangomvulo. I-UDM iphulukene nesihlalo esihlanu kwezili-16 ebinazo ngo-2016. I-DA nemthatha Residents and Ratepayers Association zishiyeke nesihlalo esinye emva kokuba ziphulukene nezibini iqela ngalinye. La maqela akholelwa ukuba i-IEC ibingekakulungeli ukusingatha unyulo lwangomvulo. Eyona nto isibethileyo lulawulo olwela genxa phaa ku-IEC apho khona siye sazifumana sengxakini yabagqatswa bethu bevela kwezinye iwadi. Kwathi kule nto kaxhesi ukuba bekuleqwa ngu-IEC sanemisteyikhi ke nathi yokokuba iwadi leyo siyirejistarishe siyinambarishe rongo ngelishwa lethu ke no-IEC kwi-checking yakhe akayiphikisha loo mistake. Sabe ke ngokwezo wadi sisiphunxukile ke ngoku. Loo nto ingayinye yezinto ezibangele ukuba i-political parties kuquka ne-DA zibe kanti ziyaqhwalela kolunyulo ngenxa yokungabikho prepared kwe-IEC for these elections. Ukanti iqela elitsha lifumene izihlalo ezithathu. I-African Transformation Movement eyasekwa ngo-2018 ibingene lokokuqala kunyulo lomasipala. Eli qela litshaza intambo lifuna kusiwe inkonzo ebantwini. Ezi zihlalo zithathu ziyasivuyisa kakhulu uba umbutho wethu semncinci una-3 years kuphela. Kodwa ngoku sikwazi lofumana ke izihlalo kwindawo apho ibifudula ingeyo yethu.
Kananjalo, i-EFF ifumene izihlalo ezibini kwezithathu ebinazo ngaphambili. Ukusekwa kwe-ATM kwiminyaka emithathu edlulileyo kunye ne-Isanco isekwe kunyaka ophelileyo kukholeleka ukuba kudlala indima ekwehleni kwenani labaxhasi kwi-UDM, DA neMRA e-KSD. I-IEC ithembise ngokuhlomla ngomso ngezityholo zala maqela aphikisayo. Kwiindaba ze-SABC, ndingumfundisi Mhlekude eMthatha. I-Eskom imemezele ukuthi isigaba sesibili sohlelo lokucisha konga ugesi soqhubeka isonto lonke kusuka ngehora lesihlanu ekseni kusasa kuze kuyoba elesihlanu ekseni ngomgqibelo. Le nkampani ithi-ke igigaba zangey'nsuku ey'mbili ezedlule ziphoqe ukuthi-ke igcine isisebenzisa ugesi ebewubekele ethala. Manje-ke njengoba entenga amandla ogesi nje kudingeka ukuthi-ke kungenwe ezingeni eliphezulu lohlelo lokucisha konga ugesi. Kanti izolo kube nesigameko esikhulu esenzeke eZambia saphazamisa-ke ukuthunyelwa kogesi emazweni aseningizimu ye-Afrika nokukhona kona leli zwe. Ngesikhathi-ke selesigameko isikhungo esiphehla ugesi iGahora Basa sehlelwe ngamandla okuthumela ugesi ngama-megawatts ayinkulungwane kwaphinde futhi-ke kwaba namandla ethuthuka Lithabo nasemajuba. Kuthe namhlanje kwaphazamiseka futhi iphehlimandla imidupi nematla. Le nkampani ixolisa kakhulu ngalokhu kanti futhi inxenxa izakhamuzi kuba zonke ugesi. Kuzo lezi ndaba emva kwekhefu. Kunombango ngokugxunyekwa kombhoshongo wenetwork yemakhalekhukhwini esikoleni sasebikizana ngaseStack Strait e-Eastern Cape. Siyakwemukela uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi njengoba uqhubeka nje umhlangano okhethekile wesigungu esiphezulu se-ANC Irene ePitoli ngokubhungwa kusona-ke ukubambisana namanye amaqembu i-IFP ithi angeke ize ibuse ngokubambisana nokhongolose KwaZulu-Natal. Ukucaba indlela ey'ngxoxweni zokubusa ngokubambisana amanye amaqembu ombusazwe abeke imbandela. Lokhu-ke kuza emva kokuthi amaqembu ehlulekile ukunqoba ngevoti elenele ukuthi angabusa ngawodwana komasipala abayisishiyagalombili. Kanti-ke amanye amaqembu asesungule namathimba azobamba ingxoxo zokubusa ngokubambisana. I-Action SA yenze kahle kakhulu komasipala abaningi iphuca amaqembu amakhulu amavoti. Leli qembu ebeliqala ngqa ukungenela ukhetho lithole amavoti enele ukuthi lingaba ngababeki benkosi kweminye imikhandlo. Ekhuluma nabezindaba ngemuva kokudedelwa kwemiphumela ePitoli, umholi wayo uthe leli qembu angeke lize lisebenzisane ne-ANC. I-Action SA ibuyele kubavoti yayobuza ukuthi basebenzisane namaphi amaqembu. I-DA ifisa ukusebenzisana nawo wonke amaqembu kepha kumele avumelane ngemigomo ayi-17 ashicilelwe kwiwebsite yayo. Ngokwemibandela ye-EFF, ukuthunyelwa kwezidingo kuwona wonke umuntu owakulelizwe yikhona ukuhamba phambili. Kulezi dingo kukhona amanzi, umhlaba, imisebenzi, ukubusa okuvulelekile okungenabo ubuhlanga. I-FF Plus nayo ithole amavoti amaningi kulolu khetho kanti ithi angeke isebenzisane ne-ANC noma ne-EFF. I-EFF kanye ne-ANC sebesungule ithimba elihola izingxoxo zokusebenzisana namanye amaqembu. Amaqembu ombusazwe azithola ephoqeka ukuthi akhulumisane kulandela ukwenyuka kwesibalo semikhandlu engazange inqotshwe qembu ngobugcwele. Ngingumbalenhle Mthethwa wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Ukubhekisisa udaba lokubusa ngokubambisana samukela usolwazi uBheki Mngomezulu obuya eNyuvesi yase-Western Cape. Mhlonishwa asikubingelele sikwamukele endabeni zakusihlwa. Ungathini kumvoti ovotele iqembu elithize waligwema leli engeneme ngalo okumanje ivoti lakhe-ke liya kulona ngenxa yokuthi-ke kufanele kubuswe ngokubambisana, Professor? No, siyabonga Mfokalanga, sibingelele nakubalaleli. No, kuyisimo esingesihle lesi Mfokalanga ngoba uma ngabe kuyokhethweni iqembu neqembu layelethule imigomo yalo yokhetho lokuthiwa imanifesto bese ulivotela ngoba mhlambe kukhona okholwa ukuthi noma okholelwa ekutheni iqembu lizokwazi ukwenza. Kuthi guququ uyabuyezwa iqembu kade ungafuni nokulibona yilona osekufanele manje iqembu lakho lisebenzisane nalo. Ngasho ngithi lona izwi labantu noma izwi labavoti ligcina selinyatheleka. Kodwa-ke ngikholwa ukuthi akukho kwephula umthetho ngoba siyazi ukuthi kulohlobo lwentando yeningi olubizwa nge-representative democracy. Uma uqoka abantu noma ukhetha abantu ukuthi bangene ey'khundleni usuke ubanikeza negunya lokuthi bakuthathele iy'nqumo. Nakuba kungekuhle kodwa kuphambene nomthetho.
Kafushane nje Prof, amaqembu Action SA kanye ne IFP asekubekwa caca ukuthi angeke wona asebenzisane ne-ANC. Ungabe sobona ukubusa ngokubambisana okuzovusa inhlonze ebantwini? No, kunjalo mfokalanga ngoba njengoba usushilo Action SA sikuphinde kaningi impela washo uMashaba ukuthi noma ngaphela iminyaka engamakhulu amathathu akasozwa asebenzisana ne-ANC. Ne-Freedom Front Plus nayo yasho kufanayo, ne-IFP esifundazweni saKwaZulu Natal yasho kufanayo. Engicabanga ukuthi ke la mhlawumbe babukile ukuthi ibalo ziyabavumela ukuthi uma besebenzisana namanye amaqembu basengakwazi ukuya phambili ngoba kungenzeka kube nesikhathi lapho khona bezophoqeleka ukuthi basebenze ndawonye uma ukuthi alikho elinye iqembu abangasebenza nalo ngaphandle kwe-ANC. Lapho ke bawo bengasenakho ukuthi bangakhetha ukuthi bafuna ukusebenza nobani, isimo sobe sesibaphoqa. Okwamanje benza lokho ngoba bayabona ukuthi basenalo ithuba lokusebenza namanye amaqembu baqhubekele phambili ingeke i-ANC. Sasiphetha nje kafushane Prof, mangabe engaphumeleli ingxoxo zokubusa ngokubambisana kuzokwenzekani kule mikhandlu enganqotshwanga ngamalengiso? Ngokomthetho sisekelo mfokalanga uma ukuthi sekudlule ukhetho lohulumeni basekhaya amaqembu anikezwa insuku eziyishumi-15 ushuthi amaviki amabili ukuthi bakwazi ukuhlanganisa umasipala. Uma behluleka ukwenza lokho ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana uyena obesithatha isinqumo sokuthi noma lwezobukhosi nendabuko eCocta ubesithatha isinqumo sokuthi umasipala awufake under administration bese kuthi einsukwini ezingama-90 okusho ukuthi ilo 90 days bese ke kukhethwa kuqoka ukhetho olusha lapho khona kuzogcina kubonakala ukuthi ubani ozogcina edle umhlanganiso. So futhi ke amaqembu kufanele agweme lokho ngoba kwenzeka lokho ayikho igaranti yokuthi uma kade uwinile manje noma uthola ihlalo manje usazoqhubeka futhi uyithola uma sekuba ngolunye ukhetho. Hey Prof, singalikhuluma kuse lolu daba, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Asibonge mfokalanga, sibonge koza kwenu bese sibonga nakubalaleli. Professor Bheki Mngomezulu uphuma eNyuvesi yase-Western Cape, besikhuluma naye ngohlelo lokuxhumana iZoom. Sekulolu daba bakwethu ihlukene imbono yabavoti ngokubusa ngokubambisana kweminye imikhandlu. No coalition must be formed with the ANC. The ANC has won municipalities for so many years, but yet there was no service delivery. I am against the coalition with the ruling party. I think it won't be in the best interest of South Africa or for the citizens. Xa ngabe kukhona nezinye iparty ezincedisana nabo ezisebenzisana nabo utshintsho luzoba khona. Singa ukube into elungileyo leyo ubakhe zidibane. Umhlawumbe sothi sibone utshintsho, sibone izinto zisenzeka. I believe ba inoba sisifundo kubo ngoba naku ke ngoku bezodibana neminye imibutho kweliphondo abacimbalelabo. I support the ANC with everything that's in me. I don't want to go back where we come from. I was born in the late 60s. I know where I come from. I know how we grew up. So collating with the DA, that's the worst. I cannot take. I can't take it. As much as we feel that healthy competition is okay for the ANC, it will help them pick up their socks. I feel we are more at the point where, as within the parties individually, we're supposed to make the change and find leadership within parties, make sure that all their policies run accurately so that we don't have the problem whereas you have to run from one party to another. So once they are in coalition, they will be able to deliver the country to the people. Uhulumende obambisana kanifisa kakuhle ngoba kuzabanzima ngokuthi kwiparty yami niyafaila pha ngoba kaloku badibene endawoninye inglo utsala kulakhe icala. So lonto ayinivisi kamandi kakhulu. It won't work because Kabeka was under coalition with the DA and EFF, and that didn't work out. Kungaboni ngasolinye phakathi komphakathi wasebikizana ngase-Sterkspruit Eastern Cape kanye nenduna yendawo. Le ngxabano imayelana nokufakelwa kombhoshongo wenetwork yomakhalekhukhwini. Le nduna isolwa ke ngokuthi yenqaba ukuthi ke lo mbhoshongo ufake emagcekeni esikole sendawo. Izakhamuzi ikhala ngokungabikho kwenetwork kule ndawo nokukhahlameza kakhulu imfundo nezokuxhumana. Kubukeka sengathi ke le ngxabano imayelana nokuthi ubani okufanele athole imali enikwe umnikazi wendawo inkampani yezokuxhumana nge-cellphone mayelana nokugxunyekwa kwalo mbhoshongo. Ilali yasebikizana nengqongwe ezintaba ayixhamli kwinkonzo zikarhulumente.
ezifana namanzi kunye nendlela. Ukungakwazi ukunxibelelana kuzisa inkxalabo enkulu. Ukufakelwa kwepali eza kuncedisa ukunikezela inethiwekhi kwii-cellphones kwisikolo sale ndawo kwaza nesithembiso sokuba baza kufumana iWi-Fi simahla. Sele iminyaka emibini le ngxaki iqhuba. Lisekuye nangoku akakalisayini iphepha. Uthi ke ngoku impendulo yakhe xa kebuzwa nguprincipal ukuthi kutheni engalisayini iphepha, uthi la poll inemali. Asifuni ipoll yethu uba mayibe kumhlaba ongaphandle, sifuna ibe lapha ngaphakathi kwesikolo ukwenzela ukuba nemali kuthiwa sifunyana ku-MTN sikwazi ukusincedisa kwinto ezinjengezo. Inkosi uBinzwa uyaziphika ezi zityholo. Kusayina i-Traditional Council yamahlubi xa isayinela ipoll. Nangoku nge-21 zikaSeptemba bebelapha bakwaLand Affairs beze ngale nto isaqhuba yona kangangoba bade bathi bazawubiza intlanganiso phaa kwabikizana wonke umntu abe khona ukuze kuthethwe ngale poll. Umbutho wenkokheli zemveli ephondweni iContralesa uthi abo babandakanyekayo mabazame ukuza nesisombululo. Inkondlo ekumila kunje ifanelekile yabe iyafuneka ingakumbi kula maxesha anamhlanje, ixhamle abantwana ezikolweni, ixhamle kunye nelali. Abahlali bakwafuna ukuyazi ukuba le mali ibhatalwa ngabo bafaka inethiwekhi yenza ntoni. NdinguNomzwane Lemngoma, State eMpuma Koloni. Ke sithola udaba oluthongoti bezemvelo basemukela isimemezelo esithe lelizwe lithole uxhaso lwemali engamabhiliyoni ayili-130 ezokwelekelela ekutheni ke lisuke ohlelweni lokukhiqiza ugesi ngamalahle liphinde livuselele futhi ke nomphakathi onezimayini zamalahle. Lolu xhaso luphuma ke emazweni angama-25 asethuthukile ngokomnotho nokukhona kuona iMelika, France, Germany kanye nenhlangano yawo i-EU. Ukuguqukela endleleni entsha yokukhiqiza ugesi nenganokubezi imvelo kumele kube yinto enobulungiswa. By closing South Africa's coal plants ahead of schedule and investing in clean power alternatives for the people of South Africa and supporting an equitable, inclusive transition in South Africa's coal sector, we're following through on the pledge the G7 partners made in Cornwall to accelerate the transition away from coal in developing countries. Izishoshovu zezemvelo zithi ikhulu zikahulumeni kumele ziqinisekise ukuthi kulandelwa yonke imigudu efanele uma lokhu kwenzeka. This must be done in a manner that is just, that requires a lot of attention to be paid to workers who might find their jobs at risk. I-Green Connection ithi akucaci kahle ukuthi ingabe lesi sivumelwano senziwe kanjani. There are a number of questions and concerns that we have regarding this money. Firstly, will this money be in the form of concessional grants or will it be loans that we have to pay back? Izinhlangano zezemvelo zikhathazekile ngokuthi ingabe ikhulu zikahulumeni wakuleli zizokwazi yini ukusebenzisa le mali ngendlela efanele, evulelekile futhi engenayo inkohlakalo. Siyabonga kakhulu ngokubukela, nisale kahle.